Yeah, spit out, 2025. Eish, besides the story, I shinch. Hey, this one. Hey, kama bayabusa bathi style vele usithatha va. Mina mangishaya inamba ngiphakiza kabathi wenza ngani. Ayisu, linki, ungenzani? Uhulumeni, letha ngokwama ubone sekulate. Dala silamba isikhathi sokuqela. Kama bayabusa bathi style vele usithatha va. Mina mangishaya inamba ngiphakiza kabathi wenza ngani. Ayisu, linki, ungenzani? Uhulumeni, letha ngokwama ubone sekulate. Dala silamba isikhathi sokuqela. Kala sabalaza bevala iminyaka ekumnyama manibuka sekakala. Kala sabalaza bevala iminyaka ekumnyama manibuka sekakala. Sephuma idlozi ngantshela ngingozi. Sephuma idlozi ngantshela ngingozi mani. Sabalaza bevala iminyaka ekumnyama manibuka sekakala. Dala sabalaza bevala iminyaka ekumnyama manibuka sekakala. Sephuma idlozi ngantshela ngingozi. Sephuma idlozi ngantshela ngingozi mani. Spit and 2025.